Sanibonani anginimengalele namukele le channel eMaswidi Mana Production. Mangabe yaqala ukufika ngicela ungenze iqiniso ukuthi subscribe maqedwe ubale video ushaye like bese ke uya comment kulolu daba namhlanje. Nganza kwethu sekuphinde kwasingenelela, sekuphinde kwagadla, sekuphinde kwasitshontshela omunye wethu. Ngikubikela ke lezi ndaba emva ukuthi ke kuzungeze indaba inkulu zokuxhumana ezithi ke akasekho emhlabeni umsakazi omkhulu Ukhozi FM ogama lakhe ke uBheka Mchunu okanye ke omazi ngokuthi uBK Mchunu njengoba ke umbona lapha emva kwami. Izindaba nje zisaphutshuke ngokwe-social media ngokwamapage amancane ngokwabantu bezingaqinisekiswa ke iSABC kanye ke noKhozi FM. Siyacabanga ukuthi ke kuyothi kusakusasa bayobe ke sebesenzela ipost ezobe sisho ukuthi ke akasekho emhlabeni uBK Mchunu. Njengamanje ngiyacabanga ukuthi ke basenzela ukuhlonipha umndeni kanye ke nabangani. Ngaza kwethu indaba ezibhlungu ke lezi ingozi engeqiwa intwala le esibhenywe yona njengabathandi boKhozi FM, njengabathandi bakaMaskandi kakhulukazi njengoba ke simazi ukuthi beyinsizwa uke wasebenza ke noNgizwe Mchunu esebenza namanye amaqhawekazi abanjengomroza bebambisene koSigiya Ngengoma, bebambisene ke koSibhukuda kweSimanzonzo ngoba ke uke wasebenza ngisho kwisiteshi ke lesi izwi lomzansi wagcina ke sefika lapha phezulu ke kuKhozi FM. Ukugula ke bengayona into bemqala njengamanje, into ke yamqala kudala ngo-2022 wayekade egula. Uzokhumbula kumroza bakwenza nje ipost esho ukuthi ke usesindile usengcono. Ukugula ke kugcine ke sekumenele, akasekho ke emhlabeni namhlanje. Sengathi ke engalala ngokuthula uMpoka Mchunu, uMpoka Macingwane, umhlaba usebenzele. Ngiyabonga.